Batu bisanda wachimishobe Grant Kekana Oka ikoni elingwichikwebu akuteshekeshela ngakoshulekani elihle ibhola eliphakeme lathola uGrant ngale kokudla walibeka phakathi uGrant Kekana yadlala TV ayimali noma ibhokisi awuthukhethe ibhokisi kuvele phume uGrant Kekana ehamba yedwa engabakiwe enza nje wana Mamelodi Sundowns ayiqanda kwi-Orlando Pirates elakhe uGrant Kekana othinta uKekana madoda ngivula inethe akushonwe khona ihamba phambili ke manje iyona ke iMamelodi Sundowns